Ngibekele igama lami nguSiphiwe Ngantombela bengicela nje uqala ungena kuleli khasi ugofoze usubscribe button ukuze ke uzothola nje bafethu okuningi esikwenza ke kulona leli channel bafethu siphinde senikhumbuze subscribe ngumosha idatha kodwa nje usuyibeke emathubeni ukuthi ube umuntu oqala ozobona umbukisi sisuke ke sufaka mhlambe ngaleso sikhathi leso so bafethu ungakhohlwa ke ukulike ukucomment ukushare ucomment bafethu uyasiza thina njengoba ke usibona nje sibancane uma sisebenza udaba siyakwazi sibheke lapha nama comment ukuthi bafowethu mhlambe udaba mhlambe masingakwazanga ukuthi siqede noma mhlambe masiqedile kodwa mhlambe masibhekana nolunye udaba mhlambe oluzocishe elifine nalolo mhlambe iziphi izinto mhlambe singayigwema noma singakwazi usiqaphela ukuze sikwazi ukuthi udaba mhlambe libe impumelelo ngaleyo ndlela wena usukuthanda ngayo bafethu so njengamanje ngithi nje ungakhohlwa fethu download i-app yakho Easy Badge sebenzisa i-promo code ethi ke ZOSO ZOSO mayibeka nje bafethu amathubeni right kabi lapha ukuthi uhlomule imali ubheje ibhola ubheje lama game lapha uhlephulela imali ya so bafethu njengamanje kunodaba lapha esifisa ukuthi ke sililungise sifisa ukuthi sil-attende njengobona nje lapha eceleni kwami ngineqhawe lami la elizokwazi lizosilandisa ukuthi kwenzakalani ngempela so qhawe lesizwe asibingelele bebhudo omdala kuhamba kanjani Kuyaphileka mfowethu yize nje umoya ungaphili. Yebo. Qhawe lami mina mfowethu ngiyalwazi udaba lakho kodwa njengamanje ngicela ukuthi mhlawumbe uchazele umbukeli ukuthi udaba lakho luthini kanjani ubani wakabani udaba wawuphi nendawo. Mfowethu igama ngobongani. Qhawe lesizwe. Isibongo ngwakamkhizi. Ba. Ngokudabuka ngilapha mfowethu kwaMashu. Oh yeah. Yeah. Manje qhawe lami into engilethela inzima kakhulu ngoba senginesikhathi ngubhalela ngingakutholi. Yebo. Ngifune ngakufuna kusho ukuthi mhlawumbe umuntu osiza abantu abaningi abaxakekile ngiyembona. Xolise qhawe lakise kunjalo bhuti omdala. Ya udaba lo kanjani qhawe lakho udaba? Mfowethu sashoma ngumfana omncane wakithi. Yes. Manje mfethu lo mfana omncane wakithi usehlala ezintabeni zakwa Clermont. Yeah. Lapha ekhaya nje usaphenduka umdlwembe. Yeah. Into engaphenduli, into ongayazi, into engekuyichaza. Yeah. Into ekwazi ukubeka mina isandla ezingikwazi. Hayibo. Into eseyashaya ngisho ubaba mfethu osizana. Hayibo. Nomama akasekho. Lo muntu kufa ngabe ngithembele kuye ukuthi uhleli nobaba mengisematohweni. Kodwa lo muntu yena osenza kanje wavela wadunyelwa ugogo omdala isalukwazi mfowethu lo muntu ungaphezulu ngisho kwanami. Oh yeah. Wavela uhambohlala naye mfowethu. Oh yeah. Sithi sizama izaba sokuthi ke sihambe siyomlanda mfowethu. Safike saba nenkinga. Yeah. Asishawanga kanje. Ngishawa. Yena uvela uqobo uvela phuma nomuntu wakhe angazi noma usowubaba wekhaya lapha noma useyini noma usenjani uvela avuka umbhejazana ngimaze namandla kangaka. Yeah. Yemfethu ngikhuluma nje nanka amanxeba la. Ngakwazwa uyena. Hayibo. Ingane mfowethu mala mangaka amanxeba la. Mathathu mfowethu ngivika u7 lo. U7 lo hayi nokuthi yini manje u7 ugwaza kuphi? Gwaza kuphi? Ungigwaza khona le sizama emzini ngakama emzini lesasithi siyomlanda khona. Hayibo. Okudlula lokho ke ngihambe ngiyetohweni. Hayibo. Mangibuyele etohweni ngiyafonelwa ekhaya. Usefikile ekhaya uthi uzosigcwalisela. Usefika ubulala ikhehla ngenduku. Hayibo. Njengoba ngisho nje mfowethu ukuthi sekukudala ngizama washaya ba ikhehla liuba ikhehla ubaba wakhe noma. Hayibo. Uphuma kuye. Hayibo. Manje indlela avela abe namandla ngaya ngazi noma bamfida nama drugs lapha noma unjani ungakubona ukho mana lo mfana nishiyana ngeminyaka emngakanani naye unangaki yena mhlawumbe umbheka mfana omncane lo kuno 27 28 hayibo mfethu ngiyakweletisa nje impela la ku 9 years ya mengicabanga manje ekhaya waphuma kanjani ekhaya asizwe izathu sokuphuma kwakhe ekhaya ukuphuma kwakhe ngathi wahamba nabangani bemdansweni yeah bahamba bayodansa kuyaba bayabuya akasekho yeah ngibuze ke mina kubangani bakho ukuthi hawo kwenzakalani mfethu nahamba nomuntu wangabuya yeah
kuthiwa hayi uyivukele ngomuntu usegrade kuyabuya emveni kweviki uza la ekhaya usehamba nomunye usisi bahamba ngemoto uthi uzoqoqa ngokwakhe hayibo angazi ukuthi yini yakhe ngoba ube umuntu ongasebenzi yonke into ayigqokayo izanyelwa yimina ngoba ngizama amadogo mangithi ngiyakhuza khona lapha usasho isibhakela ngabe ngithi mana kanti waniqala kanti ekhaya phakathi ekhaya phakathi hayi cha unedimoni mina sengenziwa ubuhlungu nje nanokuthi ngize ngithatha ubaba ngithi mhlawumbe uzohlonipha siye khona nako ke ngifika ngiyagwazwa ke manje angiyazi into nje mina mfowethu mana nizalo umama oyedwa naye umama munye mfowethu ubaba munye mina akuthanda ukufana kakhulu nomama yena ngathi uthanda ukufuza ubaba so manje abangani bakhe mawukhuluma naye wena bathina abangani bakhe abathi udlisiwe lo akekho umuntu ongahlala nesigogwane esingaka hayi imncane kangaka udlisiwe futhi nami sengiyabona ke sengiyakukholelwa lokho ngoba ngisho ukuthi uyamfona uvela athi ufunani kumina wena ngithi ngahamba lapho kini ngeke sithi yini phela kusho ukuthi yena senelinye kubo uhlala kahle nalesigogwane sakhe angazi ukuthi kwenzakalani kuyena akasebenzi vele ubengasebenzi ngisho uhleli nje total nje nalo mama angazi lo mama mhlawumbe uyena osebenzayo omondlayo angazi kwenzakalani ukuthi umuntu emdala ngavela athathe ingane ayidlisa imithi azoyifuya le igcekeni la kwakhe ibine kubo uthi umndeni wakho uthini ma uvuna nanokuthi izisigwazeke manje sekuchitheke negazi phela ukuba ngivika ngangangifile nje uyayibona lento ingakanani itishe ezazila mfowethu angiyazi lento angiyazi ibha manje kani banganisabuyela ke uzobuya kanjani mfowethu njengoba ngicele nini ukuthi ake nizame ngoba ngeke ngibone ukuthi unabo abafowethu abathafunyana ukuze ngizothola ukuvikeleka nabo hayi bafethu hayi inkinga le yo angimbophisi yena kunzima ukuthi ngingabophisi ingane kama kuyiyona yona so ngifuna ukuthi kuzame izaba mhlambe ngimkhiphe lapha mhlambe ngithi kwenza umsebenzi aphalaziswe ngesitayela ngithi at least avakashele ekhaya mhlambe khona okuzokwenza angazi ukuthi ngoba nami bengibuzela khona bengithi ngifuna ukubuzela khona ukuthi awulivula ngani icala umbophe ngoba phela uyedwa mfowethu nobaba naye angaka nibabili sibabili mfowethu manje nobaba mfowethu ngiyengibuka hlala ukuthi usehlala umuntu ongaphili yamudla naye ngaphakathi ngoba umuntu omdala nje lapha siyazama kube khona uyomcleanela kodwa manje uyabona ukuthi uyakenqeza ngabe ukhona lo mfana abe nanomuntu ozoxoxa naye yabo njengomuntu omdala mina kufanga ngiphume ngiyobheka isinkwa mfowethu hayi inkinga ke le yo manje ngingenazama nokubuthi nibatshele ngoba phela nani mhlawumbe nazi izihlobo nihambe futhi mhlawumbe nomconfronta yena umfana mfethu nje angisho mina ngagcina ngokugwazwa lapha ngase ngiyabona ukuthi ukuphindela kwami lapha kusho ukuthi ngicela ukufa ngoba phela umuntu lo muntu uyabona uyabulala inhliziyo la uma ngishaka left uqondile yo mhlawumbe shukuna awumshayanga wena mhlawumbe wena waqala wagadla kuqala yabona insizwa umuntu umuzothi usathi uyangena athi ufunani la ungakabeki ngisho ubeke udaba avuka umbhejazane ngalendlela angazi ukuthi uthelwe ngeyibonko aveleze nje ngenqindi nje awuthuthu sadidiseke ngenqindi hayibo wadonsa umbeze abo ngisho ubaba wabaleka wabhena wabheka le sithi naku sibulawa ingane nedimoni angazi imithe enjani le nedimoni angazi ukuthi imithe enjani engaphuma kanjani isixazululo sakhona angisazi ukuthi ikona ngizozilahla lapha ku hayi bafowethu ngiyethemba ukuthi bafowethu niyaluza udaba kodwa ke ake sivakashele ubaba ukhona ekhaya ngithi ukhona azivakashele ubaba bafowethu siyozwa kuyena mhlambe njengomuntu omdala mhlambe ekhona izinto angafika sicebise ngazo nometha siyeni nometha singayi yabo ake sizwe ngayo ukuthi ubaba mhlambe naye lapho seyidelile ngumfana ngoba thina kumele siyozwa kuyena ukuthi ngabe usedelile yena ngumfana ukuthi mhlambe singakwazi imlande ngoba thina somlanda thina so uhluleka nathi khona kodwa kusalayo ngikwaziyo ngeke sikwazi yabo sithembe incane so bafethu ake sithuthe njengamanje siyekhona ngicela nihambe nathi bafethu sikwazi ukuthi soxoxa nobaba sizwe kuyena ukuthi sinqumo ngengane yakhe uthini yena siyabonga
Oh. Baba. Ha? Ninjani? Hayi isikole. Ngala. Njani baba? Siyaphila baba. Hayi zona lensizwa belixoxele ngazo lezi. Ukuthi zizothi ukusondela sidinga idudaba likabafu. Yeah. Ya niyaphila kodwa baba. Siyaphila nje lo ngasho lutho amahlala khona mfana. Yebo. Oh sesithi hayi nathi ake sithi ukuzozwa lana ngoba umfethu usibhalele umfethu wasitshela ukuthi manje kunodaba afisa semsize ngalo. Negama lami ngusiphiwe kaNtombela. Hleli ke nje sisiza abantu ezinkingeni abasuke bebhekene nazo. So ngiyacabanga ukuthi neqhawe leli besingalazi kodwa nakho njengamanje sesiyalazi nawe futhi sesiyakwazi namhlanje ngodaba ke enibhekene nalo. Uke wasinabela umfowethu wasinabela sase sibona ukuthi mhlambe kumele mhlambe usisize kubaba sike sisozo ukuthi mhlambe yena mhlambe uthini ngalesinqumo ngoba baningi kakhulu abantu esesibasizile ngoba shuthi mabona kude njengoba usibona nje. Indaba ende ndodana. Yeah. And ebuhlungu. Yeah. Kwazise mina sengimdala ngibona nawe. Baba. Njoba nje undodana enilandelo mhlambe ngiyacabanga ukuthi unixoxele udaba lonke. Baba, yebo. Hayi. Dinomfana la. Yebo baba. Umfowabo. Umncane. Yeah. Hayi, umfana sowavela wavuka endlobane yisilwane uqobo lwaseyazi ngiyamesaba. Ngiyamesaba. Wabona uvele ushawe ingane umdala manje. Ubona nje mfana la umhlathi wawutshekile. Lo mfana uyinswela boyo uqobo lwayo. Uthandana nomama. Yeah. Osekhulile nje kunaye. Baba. Akazi noma wathatha ubuhle ngoba cha yena ngathi umuhlanyana phela. Yeah. Hayi manje hayi umfana uyasangana ngalendlela ukuthi sathi sifikile khona wangafuna ukuzwa lutho wangikhwela ngesibhakela wangilimaza ngabuye esibhedlela mfana. Ngasinda ngokulambisa. Nakuba kube wayengekho yena undodana. Yeah. Mhlambe ngabe ngafa naye sasinda nje ngokulambisa. Ngenxa yesimo ayisona lo mfana. Ngiyethemba mhlawumbe uzongisiza wena ngoba ngiye ngizwe ukuthi uhamba nezinsizwe ezigoma. Yeah. Mhlawumbe ngoba angazi noma ngizothi ngiyamdinga ekhaya noma ngiyamdinga ngiyamsaba nje. Angifisi ukuthi abuye azohlala mina ngaphandle mangabe kwenziwa uCozwe Mphini Mumbe mhlawumbe waphalaziso noma kwenzeke. Ngoba hayi cha ngiyamsaba. Ngiyamsaba ngendlela anolaka ngaya ngazi le ntombazane yami enzani noma mhlambe badlida kamizwa ngoba nayo yayikhombisa nje ukuba nolaka olwesimanga. Ayibambeki. Wayiyona nje ubona ukuthi iyamvuna kulento ayenzayo nayo uyayijabulela futhi. Angazi. Manje wena ukushayelani wena ke? Ngishayela nje ukuthi sithi sizomlanda sicela abuya ezekhaya. Yeah. Manje uthena ngeke akwazi ukuhlukana nomuntu wakhe. Yeah. Manje lo muntu wesifazane engathi unenkece. Oh yeah. Ngisho ukuthi uyamondla. Yeah. Waphela la ekhaya thina sidlela nje imbuya ngothi uyandodana lona osizamayo. Yes. Ngokuthi enabamba amatoho kabuye nenkece sithengele sikuthenga nami ngizitholela impesheni yami njengomuntu omdala. Baba. Ngizondlela uhulumeni. Baba. Hayi ke manje ke angazi noma ke wahanjiswa ukuthi yena ngoba mhlambe engasebenzi undodana lo mdala umfowabo emizama ngemthengela nezinto zokugqoka akasweli lutho yena ngomthetho afuna ukutshelwa injalo akafuna ukuzwa lutho akaswele kodwa nje hayi ngiyacabanga ukuthi lapha hayi udla kahle. Yeah. Ngoba hayi akezwa lutho nje Baba. Akezwa lutho nje Kodwa ke mhlawumbe kubaba mhlawumbe usafisa mhlawumbe ukuthi mhlawumbe uyena umfowethu mhlawumbe abuyele ekhaya. Mangingathamba leli ikhanda lakhe ingane yami kugcine. Yeah. Ngiyamkhumbula njoba saze saya nje kwakuyikhona ukuthi ngiyafisa ukuthi abuye ekhaya. Yeah. Bangathandana ke nginqabe. Yeah.
kodwa azi phela ukuthi unekhaya kwazi sengimdala makwenzeka la baba uhlala yedwa la mfethu makwenzeka lana ngithule mina ngiyovala ubani amehlo ngoba undodana lo uyasebenza manje ngibangedwa la kwenzeke balethe lo muntu athi ungisiza sizwe okungasho lutho ahambe sengaba nalezi zifo ekuthiwa mahlala khona yini lokho kuthiwa ukukhuphula igazi kakhulu ishukela noma yini khona lokho nje khona lokho ke mfana ngikona kubuye kungikhathaze manje makungisuka ngingedwa nje ngiyangibona ukuthi mangase kuthiwa nje kucime sami isibalo kusho ukuthi ngiyotholala ngidindizile nje mina sengizomela baba ngoba ngitshela ubani ibuhlungu kakhulu impilo yami bafana ibuhlungu impilo yami bathatha nqese baba nqese ibuhlungu kakhulu ngicela ningisize ngani zami ngicela ningisize ngicela nje nizame ukuthi ningikhulumela naye ngazi ukuthi ngeke azehlule lezi goma zakho uhamba nazo baba ngiyacela ba umntu mfana wami ngiyacela hayi nqese baba nqese baba nqese baba abona ke madoda njengoba ngisazi ungindabala ekhaya nqese baba nqese hayi baba mhlawumbe ngicabanga ukuthi umuntu ake mhlawumbe zami baba ngicela ukuthi baba asemshiye ubaba ngoba mhlawumbe njengoba ekhala nje nezifo ngicabanga ukuthi kube enye into ngicabanga ukuthi ubaba simshiye ubaba sihambe thina sibone ukuthi mhlawumbe kuphi okungenzeka yabo cabanga ngombheka baba wami sikhona le insizwa ngiyacabanga mhlawumbe sokushiya baba wami ngoba ngesimo sokuthi mhlawumbe asifisa ukuthi mhlawumbe uhlubule umoya saba nje wokulibhada lapha ngendlela lomfana ayenza ngayo kimi angazi uma sekuphinde kwenzeke futhi sengingafile ngifele khona lapha ngithanda ukufaka indodana uyazizama lo mfana ngithanda ukumfaka endlebeni ngcono mangifa ngifele la endlini hey bafethu akezami bethu kumfonela yazi ngisimuze ukuthi uzothina ngicela umfonele baba mina inamba yakhe mfethu ngifake sengayidelete nokuyidelete asenazi inamba zayo kahle kodwa awubheke lapha efonini wena soyidelete wena soyidelete mfethu angizokwenza njani mfethu umuntu wangigwaza kanje angisazi ukuthi nganibhale ubani ngoba nje ngendlela ngingakhona ona le namba endala because sifuna ukumuza umoya wakhe ngoba kubalekile ukuthi simuze umoya isangena kodwa kubaba hayi yangena kubaba kuyamthola kuyangamtholi ngazi ngoba sayeka naye phela ukumncenga ungale ofika amsobozele phela hayi lesimfonele ngayo le ngicela ukuthi ukhulume baba sizwe ukuthi uzothini isondezele lapho sawubona ndodana sawubona mfana wami imini uyihlo baba ukhathazi ngibule ungifonele ngathini kuwena ngicela uhlukane nami phansi awu uzongithola ngezinye inamba engazazi manje kodwa kwenze njani ngicela ukuhlukana nami phansi baba kade ngangikutshela ngicela ubuye ekhaya ngicabanga ukuthi unyoko la ekhona uyaphenduka emathuneni ngiyacela ovela walivala ekuhlaza lokho alifaka usikuphinde ukhulume qhawe esiza ukuthi mhlawumbe uzothini kuwena yabo bafo kandini inkinga manje hayi bafo mina mfethu ubonga lalela khona into ebesifisa ukuyenzela umama la ekhaya mfethu lalela mina ngisicela ningeke phansi umama kade ashiya yini konke lesifuna usondela konke esifuna ukuyenza mfethu lalela ngiyeke phansi mfethu kodwa ngeke imina ngiyeke phansi
Awumfowethu sazalwa nawe mfowethu. Mfowethu nomfowethu oyedwa. Bye Pusek. Hawu. Ngamuzwa Ngicabanga ukuthi iphezulu zalo. ukuthi sivele simhlasela akudingi ngisho ukuthi ngize kulentuze ngize ukuthi sivele nje sihambe sekuyena angabe ngisemfonela sidala. Eyona nto ezosiza leyo. Hayi Ayibonise le ngane. Kunze mhlawumbe nje baba okuyisifundo nje kuwena kuyo yonke lento yini yiphi nje mhlawumbe into ongayifundisa mhlawumbe nabantu ababazali mhlawumbe emakhaya. Hey kunzima khona. Yeah. Kodwa nje engakusho ukuthi noma ingane ingaba yini Yeah. igcinene ingane yakho. Yeah. Ngeke ngizwe nabashumayela emasontweni bethi ingane uboyibiza ngumprofeti ngisho ngabe kuthiwa idle izidangamizwa noma kuthiwa iphuza utshwala. Uyithande nje ingane yakho. Ngiyamthanda mfana ukuthi nje sengiyamsaba. Yeah. Ngiyafisa nje nesifiso ukuthi abazali sengathi bangazithanda ingane zabo. Noma kukusiphi isimo ngoba njengoba lapho nje uma ngabe kwenzeka kucima isibane kuyena yodinga thina. Ngeke azamenze lutho lo dade lo wahlala naye. Ngeke amenzele lutho. Nje usayinjabulo esikhashana into ezophela futhi. Into ezophela nje. Ekugcineni njobe ehlala lapho nje ngase ngisengenzeka ukuthi uflathelwe naba phansi Baba. uma ngabe kufika ukufa kuyothola mina nomfana wami. Ngicabanga ukuthi baba ngicabanga ukuthi mhlawumbe ubaba sicela indlela qhawe lami ukuze mhlawumbe siyobona khona lapha ukuthi mhlawumbe kwenzakalani. Mina ngizomela lewe madoda ngeke. Ngizosondela nje kodwa ngiyathemba mhlambe khona okuhle okungenzeka ngoba impilo inzima kuleli khaya. Impilo inzima. Seziyozama ukugcina. Impilo inzima. Ayakho inkinga baba. Ngicabanga ukuthi umuntu akabona gcobe saphuma. Siyabonga kakhulu. Bonga kakhulu baba. Engathi ngihamba kahle baba. Amen siyabonga kakhulu. Ayisho fethi kinga leni. So bafowethu njengamanje sendleleni bafowethu ebheke ubo wenkabi la. Ngokubona nje. Qathi masifika lapha phezulu mfethu sothatha u left. Oh yeah. Hayi bafethu abafethu bafethu mina ngiyazi leyanto mina mfethu ukuthi umuntu avela athathe intwana mfethu. Hayi demon. Mfethu lento mfethu idemon uthethe nje lapha. Yeah left. Uyishaya ngento engasukumi phansi. Hayi lento mfethu. Awazi udu. Lento mfethu idemon lento leyana mfethu. Angeke mfethu. Awu amandla amangaka wekuvela sipinisi okwethu uzombona. Hayi vele uqonde mfethu. Uqonda mfethu. Sothatha left angithemba ukuthi angiduki hayi ngathi ngiyabona akushothi lo left okugcina yibafu uzohlanjwa umuntu hayibo wakini mfowethu intwana yakini hayi bafethu abamunye mama munye wavundla la ngakushiyela ibele hayi bafethu wona usonamandla okuthatha isikhali mfowethu ungenze kanje ngiyakubona nokwami kokukababa ke uyihlo kuzala yazala lesibhedlela ngenxa yakho bafethu hayi bafethu angiyazi lento lento angisazi yeah ngicathi kuona wona lo mgaqo lo oh yeah masathu left lo ngicela uhambe kancane ke mfethu ngoba alo muzi senginesikhathi eside impela sawo kunjani wona ngithi ula kulo line ungezansi ngiyakhumbula kwakukulo line yabona ke nabantu sebakhida sebakhila abantu akusabonakali nakahle abona nje yonke lento ngiyazi le
Wona ngumuzi une18 ngiyakhumbula sadlula kulona 18 Oh yeah. kunendawo engazi ukuthi ecimukoma la yakudala unakhona nasi isihlahla udayisa into zokuphuza la naku zamani thaveni sekwaphasha hayi sihamba ngawo umgaqo wonpela wonpela container kwakuwumuzi wesibili noma wesithathu uma usuka kwecontainer Oh yeah. Should be lo negiza phezulu. Ngenzeka kwakuhlaza kodwa wathi nalo sanda nawo wakhe hayi zazi khona lezi zinto lezi khona la ikhona la mfethu nali Ngisobhanya ikhona mfethu la ubhanya ngela asincike ngabo asicinga la yangaphuma hlanya limaza imoto wethu yakho umuntu Usho nje? yabi hayi ngeke idimoni ngempela uthi mavela aphume ne18 la mhlambe sathola nesibhamu mazi ngani ushuga mama hayi sas ubula phela ngenduku hayi ngoba zikhona igaqaqaqa asithemba ukuthi so bafethu njengamanje sesifikile la ya soqatha kabafethu kungekudala sibone ukuthi mhlambe yini ezoba umphumela kuthina kuyo yonke lento lesiyenzayo siyabonga vala ndo ya makhelwane hayi ikhona mfethu la hayi ya qoqoqola ekhaya bekuncinzini wena mengicabanga indaba yalo mfana igazi lixhapha khona lonke la imfethu aphuma ubaba waphuma wawela lapha ya ngimkhava mangathi ngiyaguquka washola kimi wena kwakuyimabhulu qoqoqola ekhaya hamba kanjani kabe yami ya siyaphila ndoda angitshela ngidaba hayi ndoda angizile ngokulwa yazi ukuthi wangilimaza angizile ngokulwa azile ngokulwa lento siyixoxe wena ngokulwa azile ngokulwa khulumela le ndoda lale ngikufunde lale uqanga mdala kunawe phela uqanga mdala kunawe phela wena ngekuloku ngijwayela kabi wena yazi ngaloku ngijwayela moya uzongijwayela phela manje uqala wangigwaza ngazongijwayela wena mfana uqala wangigwaza wena yazi weza la uhlangana lapho wena ikilana ohlala nengane encane ha ngihlalela kamnandi nento hawu yazi siyabona emfethu lentwana iyajwayela lentwana le yangikwaza lentwana manje ngizela angithi ngizela kahle abona ukuthi yenza njani ngikhuluma amasimo lentwana yes phela awehlisa umoya manje hayi bo awuyini manje woza phela umjitha lona woza vula la vula woza sivula umphindi vula woza vula vula la woza vula woza nase sinyisa woza la ngengene lento yakho la kimi woza sana woza la yewena woza la sikhuluma kawasha ubaba wena washa itime wena sihlama wena washa itime wena sihlama wena ozalana wena manje Mtetele woza vula vula emnyeka vule lo ayikho into azoyenza vula phela ayikho into azoyenza uzomphinda yes vula phela wena angalokwenza uvuza ukuyidonsisa vula baba yes vula phela uzomphinda ngikuphethe nanomtafuna vula la vula phela ufuna ngizomphinda wena angithi uyagwaza angithi wena ugwazing wena vula uzogwaza vula musu ukukhonkotha vula une kwakho wakwasebenza apho ukahlangane nawe wena wakwasebenza uzupulutho wena ngabe yakini yolungisa into zakho wena usekho uhlangana apho
hlangana vula lawo vula phela hlangana bifani hlangana ini wena awubheka unamahloni awubheka unamahloni yes vula phela mana bethu uwahle phela fethu yazi mana ngithi ufuna umthinde mphinde bethu ucela uvule sokunikeza yena thina umphinde yezwa mfethu baba yazi nawe mfethu nawe usethome kancane yazi ngizodlala wena mana yima wena ukahle akithi okahle bayiwona nosiqeba yazi lenjale yakwazi ubaba ulawuleke baba lenjale yakwazi ubaba yewe wozalana mana vula lana wena mana wenzani ngubani ayaqasula lento lena vula bhuti vula my brother mana wenzani lana ngihlalela kamnandi nendoda yami konzakalani mfethu ungayivule le njani umdingi vula wena ngifuna ukukhuluma nawe nendoda yami uzosiphatha ukhuluma ufuna ukukhuluma nawe yazi mfethu kuzokwenza into lalela wena uvula ingqondo udlisiwe futhi wena sima ngoba ubona udlisiwe ngeke uhlale ngesakwazi singaka lalela baba wasekhaya umfana ngesikhuza inawe phela manje yazi ngesikhuza inawe yazi awuma kancane mfethu hayi okay khuluma naye umenza umfazi wakho wena siswami sicela usivulele yazi sicela usivulele yes akayindawo soxoxa sizoxoxa nje naye soxoxa mfowethu nawe ngithi uzongisiza nawe yini ngishayala lo muntu ambona uphumela nommese futhi angathi ufuna uzongikwaza futhi engathi angakuphinda futhi ungangikhulumi nawe angikhulumi nawe nasikebeleshe gogo yini shaya vula la sikhombise uzobona wena uzobona unyawo linampumulo mfana wami yazo sathi uzophuma la kodwa ukusalayo uzophuma la ukusalayo shiya ubaba wedwa mfethu uphinde uyamshaya awunangqondo shiyithayima lodwa mfethu shiyithayima lodwa awunangqondo mama wena ukhulumani wena wakho mfethu baba wakho ingaganaphi mhlawumbe umabuko wafelwa indoda azothatha ingane wafelwa indoda uzothatha ingane encane uthanda ini udlala ngengane ubaba wakho mfethu uthanda ini udlala ngengane ubaba wakho mfethu ubaba wakho I understand mama uyajabula mfethu ingane njengoba ushiya ubaba wakho ungenaphi umama manje into okhuluma ngayo ukhuluma na man to man ukhuluma na man ayikho le alright bafethu bafethu alright khawulama alright hawe nizobona kodwa wena nyawo linampumulo mfana wami bambe lingashoni sitamandeni shayisa ha uyayibonela ke nawe mfethu ukuthi lo muntu kanjani mfethu hey ayikho into ongathi uyayichaza mfethu nanga umuntu mfethu uzibonele wena nange sephuma nanomunye umbese kusho ukuthi uyangitshela futhi ukuthi ufuna ukungiphinda mina ibheke into enengqondo lento le mfethu ayinangqondo leshandisi mfethu xoliseke nakwena mfethu bese ngiphakamela umuntu umekutshela ukuthi uzokuphinda mfethu nendoda nami mfethu yabo lonto hayi kuleko indoda nami mfethu yabona futhi ngishaya ubaba mfethu ya njengamanje bafethu cabanga ukuthi bafethu into elula kakhulu le ngoba kuyaqashiswa la mhlambe ngenza uhlelo ngesahambe la bafethu ngibona mhlawumbe ukhona into ongathiwa kuphela noma mhlawumbe 2 hours mhlawumbe kuphuma umuntu angene umuntu yabo so ukutha nje lapha esokutha khona sibone mhlawumbe kwenzakalani yabo
into right kakhulu la ngoba kuyaqashwa umqasho le yabo mhlambe so into right kakhulu nalo mbese wakhe ke bese ephuma nawo futhi hayi khululeka qhawelana nabo so bafethu ndahlanya lo muntu so paka nje samoya bafethu eish sipake samoya bafethu hey sure yeah asambe qawe ayi kunzima hayi nangu umuntu la hey Ikan baca. Mana. Wenza. Wena ngidingi la ekhaya. Qaphela umuntu lo. Ngabaleka. Umuntu uhamba nomese lo muntu. Mana. Kwaza phela akwazi phela Sisakwazi wena ukwazi yini indaba akwazi phela Ngidingi la ekhaya. awukwazi siswameza awukwazi ngidala wema khokha uwazi Uthi umagogo yes nginemsala. akwazi ngikumbesa namfuna namhlanje bafethu ngikumbesa Ngimdingi. mana ngikumbesa Ukhuluma. Wazi. Ihamba bafethu. Wena ubani usavula la ekhaya? mana kaze Ubani usavula la ekhaya? Bafethu ongena Faka lapha emotweni yakho. Bengengishi. Shut up wena sikebereshe wena. Shut up wena. Hlala ngane encane. Ngane encane kangaka wena. Fusek. Fusek. Ekhaya wena. Ekhaya wena. Satha. Hambe ekhaya. Hamba naye. Hamba. Ngisekhaya. Kuduka. Bala lapho. Yeke lento ufuna ukuyithinta lento. Ufuna ukuyithinta lento le. Ha. Upu. Bafo.
Bafethu wona umbukiso lo sixolise kakhulu bafethu nge-watermark. I-watermark-ke bafethu kunenkinga la mina ngakumina. So uma kwabonakala nje abantu belwa bavele beyivala ama-ad. Abantu abaningi bazokwazi ukuthi ama-ad iwona bafethu asisiza ukuthi sikwazi ukuthi nathi sithole amasente njengoba-ke abantu singabakhokhisi ngokubenzela umsebenzi bafethu mahhala. So siyaxolisa kakhulu bafethu ukuthi ama-video ethu ebe nama-watermark. Siyazi ukuthi mhlawumbe abanye baye besho ukuthi hawu sibanibani nje awanawo ama-watermark wayo awekho abe nama-watermark bafethu. Noma wayengavalwa wakho kodwa abanye awavalwa bafethu. Shuthi nabo mhlawumbe inhlanhla yabo kodwa nami ngisazozama ukwenza ucwaningo mhlawumbe iyuphi mhlawumbe into esingayenza ukuze bengakwazi ukuwavala.